Ake sibongele i-Kaizer Chiefs. Ake sibongele i-Kaizer Chiefs ngokuthi iqale iqembu labantu besifazane. Ngike ngakhuluma ngaleli cishe amaviki amabili edlule ngithi ngithema ngifike eNaturena ngathola ukuthi kune-team yabantu besifazane. Ngangiyobukela nje abafana abancane bakhona bedlala ngoba into vele engiyijwayele. Lesikhathi esiphambili impela bengike ngisukele ngisho ekhaya nje ngonyaka odlule ngangisuka ekhaya. Ngisuka ekhaya ngize la ngizobuka ngoba phela nami ngumuntu osebenza ngey'ngane. Ngiphinde-ke ngathi-ke awuthi-ke ngibabone-ke sengimningi vele manje ngapha ngathi awuthi ngiyodlula eNaturena ngiyobuka abafana vele ngijwayele. Ungafika uma ngithi nawa amantombazane ngiy'tshela kiwo kwathiwa sekune-team yabantu besifazane. Cha ngempela-ke bayethulile emalangeni ngokusemthethweni ukwazisa abendaba nomhlaba wonke ukuthi i-Chiefs sineqembu labantu besifazane. Lokho siyakubonga kakhulu. Impela nje kusho ukuthi ibhola lethu labantu besifazane lizothuthuka uma ngabe selingenelwa nawo ama-team. Sibonge nama-team ahambe phambili okuyiMamelodi Sundowns, i-TS Galaxy, noma Mkhize kade sekhona i-Royal AM, ne-Stellenbosch. Ngithi lawa ama-team engiwaziyo, amanye anginasiqiniseko nawo, ilawo engiwaziyo ama-team anamaqembu abantu besifazane. Lokho siyakubonga kakhulu okuzokwenza ukuthi nebanyana iqine mhlambe ne-league yakhona ngagcina isi-professional ngokwanele. Sibonge no-Hollywood Bets no-Sasol abakwazi ukuthi bexhasele amaqembu ngoba sizwile ukuthi ele Chiefs iqembu lizoqala ku-division ephansi okuyi-Sasol ukuthi lidlale la.